Uvaleliswe ngesizotha ongomunye amalunga ePhalamende lakuleli asemasha. UNxumalo uchazwe ngabamaziyo njengomholi ovelele. Waqoka waba ngusihlalo we-IFP Youth Brigade ngoJulayi ngonyaka odlule. NgoJanuwari 2021 waba ngusekela sotswebhu we-IFP. Ube yilungu lesigungu sekomiti lezemsebenzi kahulumeni nengqalasizinda elezemfundo ephakeme, isayensi nobuchwepheshe. Ngaphambilini uNxumalo waba yilungu lesigungu sekomiti lezamandla nokumbiwa phansi. Ukushona kwakhe kushiya umndeni uhlukumezekile. Mina, I refuse to believe ukuthi ubhuti wami is no more, because lento it opens up ama wounds bese fresh, because 2017 kwakuyimina uKhetha Umthoko, we stood in front of the crowd, we spoke of our late brother eshonile naye due to a car accident. And namanje sengimile futhi ngizokhuluma futhi ngobhuti wami omunye engimlamayo. Abaholi bamaqembu ezepolitiki badlulise ukuzwelana nomndeni wakwaNxumalo. Isitya esihle asityeli. What a handsome young man. What a visionary leader. What a leader with substance and content. I-IFP ithi uNxumalo ubengumholi obemisele ethandwa eqenjini. A dedicated, hardworking, kind and true servant leader. The youth of South Africa lost the voice of youth agenda. uNxumalo ushiya emhlabeni umama wakhe ingoduso nezingane zakhe. Ubungani Gema indaba ze SABC eMtubatuba.